Ngizobhantinta ngawo, ijele ngizolazi ngawo wena. Hayi, Angifuni ukukubona wena. Ungamlwisi mfethu. Ngcono umyeke uthola nomunye umuntu. For ini? Ngiyeke mamela, mangicala ukujola nawe ngiyeke abantu bami ngenxa yakho ngikutshelile futhi. Wena uzongenzela lamasimba ongenzela wona. Imagine. Thulani ngiyaxolisa. Uyaxolisa. Ngizokubona nini? Ngizoza anytime. Ukuphi wena manje? Ngithi ngizoza wangibuza ukuthi Wawungazongijwayela, ungathi ungakubuza ukuthi ukuphi. Ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi ngikulande la ukhona. Ah, ungangilandi ngizoza kuwe. Ungakulandi wayi ungakulandi. Unaleso sinayi leso se iPhone. Yo. Yo, ngizoza kuwe. Ukuphi? Wena ukuphi? Clever. Ngicela ungazongibuza lawo masimba lawo ukuphi? Ngizokulanda mina. Ngithi ngizoza ungangilandi. Hayi, ngingayenzeni? Ungangilandi ngizoza. Hayi, ubufebe lento ngitshela yona ukuphi? Ngikulande lapho manje. Asimyeke mfethu. Ngeke asitshele. Yo, lo mntwana lo. We would have content outside. Nathi sifuna uphatha. Bese baphetha. I wish the mic was recording outside. Okay, mfethu. Do you think ukuthi if we don't work hard abanye abafana bazosihlela intombi zethu for ama-iPhone? Kaw eish. Kaw angazi ukuthi ngoba mina lo mntana lo ngiyamspanela kaw blind. Understand? Ngimenzela yonke into. But the fact that she didn't ask you for iPhone, she decided to go somewhere else. Maybe she knew ukuthi you cannot get her the iPhone that she wants. No, she's just a bitch, bro. Everything uyangibuza yo, uyangicela and ngiyakwazi ukumenzela. Ngiyenzela nabantu bakubo. Ngiyabayondla abantu bakubo, kaw ngondla ifamily yakhe lo mntana The lo. fact that she got, she, or maybe she likes that guy, because the fact that she got smashed by that guy just for iPhone, that she doesn't even have now. Like, Ah, kangcono ngihlukane naye. Angazongijwayela lo mntana lo. Angazongijwayela ngenze engangenzi ishimane ngoba uyazi ukuthi akangitholanga ngishimile. Ngithole nginabantu bami, hayi nomuntu oyi-one. Uyangcono nje kawusihlukana, ayikho indaba yalo mntana lo. Uyangijwayela nje. Angisifuni nalezi zinto lezi ngumbhayile zona. Akahlali nazo. Akahlali zimnonise. Angifuni ukumbona ngoba ngingambona nje ngizoxabana naye and ngizomganda. Mfowethu, I don't want to counseling. Can we? Eish. Can we organize your counseling, bro? Izokusiza. Yo, kaw, yo. I'm like, I don't know. I'm a mess right now. I'm a mess, kaw. Yeah, we'll organize your counseling. Eish. Guys, me, I don't know. I don't know if it's because maybe if you can't afford iPhone, your hand will get someone who can afford iPhone or what's.